Nginibingelele nonke bafethu, ngiyathemba ukuthi niyaphila indawo zonke enhla nasezansi. Ngibingelelwa uStability, ubhuti wamathofoza thufuza yiyo ushunwe ibhawupete. Bafethu, ngithi nje anginethulele nanku umsebenzi wami omusha sha, engithemba ukuthi nizowuthokozela. Stability ke lo mfo kaMvubu, ngibuya kwaNongoma eHlalankosi, kodwa-ke hhayi-ke ngisoLundi manje. Okusho ukuthi-ke bafowethu, ngaleyo ndlela ngithi anginethulele nanku umsebenzi wami omusha ceke. Okusho ukuthi-ke njengamanje bafowethu, ithi into-ke kwi-EP yami ngivalele ama-hit. Niyazi-ke bafethu, angaze ngishaye eceleni. Kunengoma ethi Imnandi Intshebe, kube ingoma ethi njengoba ngibona ngijima ngishaya amashadi, ngijimela lo muntu wangithathela umuntu wami. Isikwele yikho ngishaya itoyitoyi. Ngiyazi ukuthi sibaningi esiney'nkinga ey'fanayo, kodwa manje kuba nenkinga ukuthi umuntu usuke engazi ukuthi manje uzoyenza kanjani ukuthi ifike ey'ndlebeni zalowo muntu owasuke wamenzakalisa noma wamenza lokho. Nami-ke ngisho njalo, ngithi bafethu, ngiyanikhulumela-ke, mazijime, kuyajinywa. Kulo nyaka siyajima, sijimela abantu abasibetray. Soshintsha kuze kuse mangabamba nentshebe. Kube nengoma ethi namhlanje usuku olukhulu, ngizokwenza umlando. Njengoba ngizoyenza nje umlando, ngicabanga ukuthi nizodela bonke-ke abathandi bomculo kamaskandi, kanye-ke nabathandi bomculo kaStability. Ngithi-ke bafethu, ngicela sibambisane, siwuthathe lo msebenzi siwubeke ezingeni njengenjwayelo. Kuyaziwa ukuthi 2020 sike sathi mina ngingasuke ngiyiveze, sayishaya kwaduma umhlaba wonke, sabuya khona lapho sathi ma yonke into kwaduma umhlaba wonke. Manje sizothi Imnandi Intshebe, noma ungayibhekisa phansi noma ungayibhekisa phezulu, kuyafana, imnandi. Noma ungayibhekisa phansi, imnandi intshebe, ngiyayazi imnandi intshebe. Ungayibhekisa phezulu, imnandi intshebe, ngiyayazi imnandi intshebe. Ungayibhekisa eceleni, imnandi. Wena ungangibona ngijima ngishaya amaphusha, ngijimela lo muntu owangithathela umuntu wami. Wena ungangibona ngijima ngishaya amaphusha, ngijimela lo muntu owangithathela umuntu wami. Eminye imizi izovalwa ngoba mina sengijimile, ngijimela lo muntu owangithathela umuntu wami. Ngijimela lo muntu owangithathela umuntu wami. Ngibone ngathi ngiyahlanya, ngibone ngathi ngiyagula mina, ngijimela lo muntu owangithathela umuntu wami. Ngijimela lo muntu owangithathela umuntu wami. Yonke le minyaka le. Sengijimile, ngijimela lo muntu angithathela umuntu, ngijimela lo muntu angithathela umuntu. Ubone ngathi ngiyahlanya, ubone ngathi ngiyagula mina, ngijimela lo muntu angithathela umuntu, ngijimela lo muntu angithathela umuntu. Yonke le minyaka le.